wena mthanda ugangani nasi ingane bose yeyi khobe umhlola yaseseyena singasikhahle songibona kahle mina wena uziyala mntaka baba lesi khwishi singagwayi kanhloyile kusona kwenzekani mntaka baba angizange ngibuthi iquthu ngifuna ukuqondisa le ndaba yabafazi bakamfaniseni ngokushesha okukhulu lokho yanitshela ase ngibona into enjengale mntaka baba ngizobakhombisa Nalitiye baba. Oh, ngiyabonga mngani. Sawubona. Sawubona mami. Ewu, licathile namhlanje. Ulale kanjani mama? Ngicela ukukhuluma nawe. Ngilalele mama. Ucothi ngiyathanda nokuhlala nekhehle elishela bonke labafazi elibabonayo. Lolo akulona indaba esingalixoxa mina nawe mama. Angiyena unyoko. Hayi, wena mama ugane ubaba wami. Uyihlugugile, awungibheke nje. Ungibona mfanele ukuhlala nekhehla. Khuluma naye wehlukane nami. Ulandelana nomyeni wethu. Chathembe umsindo wani lo akundaba yakho le liyethu photho nina usangena yini Mama ngenzanga lutho mina. Uyolandelana nami. ubambalekela uma umbona kungenjalo uyihlo uzokuqosha Sopa wena mfazi womthoba inhliziyo lento ebovu ngathi utamatisi le What a wonderful day, plenty of sunshine coming my way. Ooh, what a wonderful day. Hey, sanibonani bakwethu. Sawubona. Kumnandi ngempela ukuphila. Akunjalo Ndlunkulu. Hebe, usaphenduka isimungulu yini lona? yeke kungcono khona engasho lutho No, Manumalo. We must be one big happy family. Ukhathazekile yini emphefumulweni Tali? hambe awufa Hayi Nkosi, awulalanga kahle yini izolo Tali? sawubona Kitty Ngihamba. Prejo, miyeke lona hambe kusase ingane udinga uye crash. Animzweni nje nimzweni ukukhuluma njani nami. Kuphosha ukuthi khamba wena noma khambe mina la. Prejo, ungakhathazeki. Yimina engizomhambisa kwathanda abantu ngekhombi yakho. Empeleni khona ngidinga ukuthenga khona. ubani wena Hayi wena, ubani lona? Uvelaphi? Imihlola yalini le? ngikubuzile babekazi ngizobuye ngichaze babekazi ubani umfazana lo Umfazi wephepha. Prejo, introduce me to the visitor please. ubabekazi utata wakuboka baba Oh, hi, Granny. Ngiyathokoza ukwazi and welcome to my home. Yey! Masingaphala phambi kwamehlamlo. Granny, akakutshelanga yini ukuthi ngumfazi wephepha? Ngihlezi ngasemthethweni lapha. Abe! Faniseni, sina sinoyihlo silindele incazelo eshashayo. Yinkanyamba, udamoni, uyesabeka. kodwa yabona ukuthi usuwenzeni beauty ubabekazi umuntu othanda uqondisa izinto ungamenzi isitha sabo Ungakhathazeki da, ngizomntomona. bese ngithini ke mina kuye Tell her how much you love me. Zooby-doo-bye, zooby-dooby-doo-doo-doo. Ah, what a wonderful day. Plenty of sunshine coming my way. What a wonderful day. Oh! Mana bawamntaka baba. Ngizakuwe bo. Zakuwe. Hela. Umfazi wephepha ufizo lokusihlo. umabuthelezi Nje awu kodwa leli shwa madoda ngifuna ukubonana nabo bonke lapha. Izinto zoqonda zithi ngqo okwathi lo mkhonto. lalela umabuthelezi la kuyena into oqondiseka kalula nje ubucabanga nje Oh kanti anginaso mina isikhathi sokuqagulisana nezibi. Ngiyayishayela kumbe ngiziqoqe. sanibonani ba Oh, yebo, doda. ndoda. Sikhuluma ngawe la
Nginzwile ba. Uyihlokazi befisa ukuthi uxoxa no makoti bakho. Impela ngifuna ukubonana nabo enkundleni lejwayelekileyo. Mina ngisonto ukugana ngizoqondisa lento. Izoqonda ngqo. Ngiyacela mfethu ungethele. Beka lapha emthangomeni mfana wami. Hey, indawo kababekazi leyo. Usephuzile ukufika. Ifike kuqala. Asikho isidingo sokuthi abesemzini wami engasho. Ususangene phela wena. Uqinisile uMabuthelezi. Uyabona lapha ejele bekhona incwadi lapho besayinda khona abavakashile. Uthi wasayinda magogo. Unganjani sibe netelephone? Lokho kosiza ingabibikho iembarrassment. Kanti nasendlini yayo inkanyamba ungafakwa bese isishayela isho uma iza. Hayi njengoba kwenze namhlanje kuseni. Babekazi, niyangicasula ngoba ngikhuluma ngomuntu oyinhloko yalomuzi. Wena ungakhohlwa ukuthi mina kuphela inkosikazi semthethweni lapha. Habe. Oh, good morning Granny. Bengisakhuluma ngawe. Wena sona sosana. Esami lesitulo. Yena madodwana lawo. Yena madodwana lawo. Joba ngisho. Dala phansi abanye amakoti. You being selfish. Tulani! Ngesikhathi ningekho ngithunywa abaphathi balomuzi ukuthi uqondise noma cele lona uyazi ukuthi ngikwenzile lokho kwaze kwaba isikhathi sayizolo sekhona uguquko okulikhona lapha ekusafanele ukuthi ngiliqwane ngisise. Thank you Granny. Siyabonga ukusikhathelela kwakho. Sengibuyile manje. Ngizobabheka. Wena usungahamba ubuyele kwanyulo. Habe. Kuyazi lokuthi asisenayo indawo la ekhaya. Iphepha lami lithi ngilapha ngokomthetho. Kanti nginkosikazi semthethweni. Wentombazane intini? Uyazi kahle ukuthi ene ukubuya kwami emakhaya akusho ukuthi angazi lutho. Hey, sengizwile ngalelo phephana lakho lelo okhuluma ngalo. Ngicela ukuthi lakhiwa umthetho. Kanti futhi lizodatshulwa umthetho. Nomfaniseni lo. Ngitshelile ukuthi akafuni ikhambi. Lokuthena amandla lo pheshana lakho. Let him try that. Niyobona into engakaze nayibona. Ngoba engumngane kanti futhi ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Phezu kwakho konke lokho asekwenzile. Uyazi, Mfaniseni, uma Buthelezi ugana nje, uthandana noWatson. uWatson umthumela la ekhaya ukuze akwazi ukungena kulomuzi ezokwazi ukudayisa yonke lakho into yakhe engekho emthethweni. Wena ngoba unayo macele, unayo mandlovu. Ufunani kodwa kulezi phalaphala zakho? Baba, ukhethi usemncane kanti uBeauty usekhulile. Usemncane kanjani umuntu esekwazi ukuzala? Angithi lo muntu uyimdlunkulu wakho. Ila ungasuthole khona indlalifa uma ngabe uyayifuna. Hayi baba, angikwazi ukulahlekelwa uBeauty ngokungekho. Uyangithokozisa uBeauty. Uyakuthokozisa, ungathokoza kanjani Mfaniseni idlozi lingathokozanga na? Engikwazi ukuthi mina ngiyamthanda. Mina ngakithi hayi la. Sungahamba ke manje. Angindawo. Habe. Ngisenqedile ngawe. Ungahamba. Njengoba ngisho nje, angithi inyaka akusela wena ozohamba. Umuzi wami lo. Habe! Yey! Habe! Wena manje uzokunika isiqiniseko sokuthi uzowagcina amasiko la ekhaya. Uzokwenza lokho? Ngiyabonga mame. Ngibonga nesinqumo sithathe ngoBeauty. Ubefuna ukungixosha kulomuzi. Ngileke usungahamba. Hamba. Hamba. Hamba ngatabungana lawo. Wena macele. Uhloniphile umyeni wakho, wabahlonipha bonke abadala bala ekhaya.
kuhle lokho kuyajabulisa sungahamba ke cha wena manqumalo ngeke uhambe ngoba unina kacijimbi Kusobala bekuvele kufanele ukuthi kube njalo. Manje ngahamba. cha senenkinga ufuna ukuthi sicazulule nawe la Eyini? Cijimbi unesithembu kodwa kubonakala sengathi lesithembu sakhe asifuni ukumzalela undlalifa Lokho kusho ukuthini? angazi wena fanele ukuthi uhlolisise kahle ukuthi kungani izingekho ingane kulowa muzi sekulungileke usungahamba hamba I'm not a dirty washing. Ubrajo ngeke azangilahle. Wena ukungcola kusengutsheni. Wena uzohlala ngenxa yelomdlwane wakho ucijimbi. Sakathi uyakhohlwa ukuthi ucijimbi uyena yedwa indodana kaMadlandulu. Uyena kuphela indlalifa lo cijimbi wami. Ucijimbi uyinto engashaya imkhulu. Ubrajo ungitshelile ukuthi ucijimbi akanabo abantwana. Kanti mangaba uyindlalifa kusho ngani ukuphela kwalomuzi lokho sokulungisa onenkinga enkulu wena uyabona usumqhili bushwabeni nje uke wayibona khona imilenze kakhethiwe unyatela ngabantwana wombanjelwa ubani uMadlanduna ubangamlandeli ukhethiwe awunali iqhinga Konke kaBeauty lithu kubhalwe kanjalo la ekhasini lesibili. I'm sorry Mr Shabangu. Uwathi ngabonana naye ngaphambidlana nje kokuba ashone ejele. Sasethembile nokho ukuthi angahlashesha dedelwe ejele, kodwa ngathi ngizwa kwathiwa useshonele khona ejele. Okubika ukuthi ke sengathi wayekade enesikweleti, kodwa akakho lutho enganginokulenza. Yabona mina ngizoyiphikisa le wili lo Beauty Lithuli ngeke adle ifa lika Watson ngikhona Watson umfowethu Akho lutho engahle ngilwenza. kulungile ngizama ngofuna umunye ummeli Yabona ndoda, ibona yezakho, kodwa mina ngikwaziyo ukuthi le will, iwill yokugcina and testimony eyenziwa umfowenu. You're always late. Not minutes, but hours. The scooter broke. Excuses, excuses. I don't believe a word you say anymore. And Mr. Zwane is also fed up with you. Don't ever say I didn't warn you. Ukhona insizwa lalela Sorry mfethu sengilethe. kahle lalela uyangazi Ya nguphi lapha enshaba ngumfobo kaWatson. oh lalela bawona isikhathi bofika uzongibona Uzokwazi ukuyilungisa imoto ngoba ngifuna ukuya ngasedolobheni. Angikwazi ukwenza lokho mama. Ukudawalelana ukuba umngani wami. Uthi angijwayele ukuba umngane womama. Habe, mina ngifuna uzizwa sengathi sengigugile. Yazi mama unochuku. Yazi unochuku. Kodwa yini ungehlukane nami? Awu, usize. Mama. yabona wena baba manquma unkabi lo ungathi ufuna ugwaze ekhaya ukhethiwe baba usoloke emnake ukusukela ekseni kodwa sekuyisikhathi sokuthi le ndodana yakho iphumelayo inqini kulungile baba ngizoxoxa naye uthi lithatha kahle ikhanda lakho Uyena olandelana nami mama manje ngenze njani mina? ukutshelile ngathi ubombalekele Ngimbalekele emzini wami. uyihlo unibone nobabili wathukuthela kakhulu Kulungile mama. Ngokuzange ngizomxosha. wenze njalo mfana unamakhosikazi akho amabili ekufanele ukuthi ubhekane nawo akugana nini Unkaniseni unenyaka enganile. Noma cala nezinyanga ezinhlanu enganile. pho ngiyobagola nini abazukulu
Ngokuhamba kwesikhathi mama. Seside lesikhathi esedlulile. Tshela amakhosikazi akho ukuthi ngifuna ukubonana nawo. Uzowalindela. Ngithi kumele sixoxe. Wena ubukhuluma noKhethiwe. Bengimxwayisa ukuba ahlukane nocijimbi. Why? Bafanelene bobabili kanti futhi basebancane. Ungumkami uKhethiwe. Am I too old? Ngiyumxhiliba. Yingakho uthanda imilenze yakhe ngaphezulu kuba uthanda mina? Ini? Ngiyazi ukuthi ucabanga. Ucabanga ungixosha kulomuzi bese uyangidivorce. Ubani okutshela lo? Ilesigidi bese uantu wakho. Ingani wena ungumkami? Okusho ukuthi sesohlala sababili. Bengicabanga ukuthi ngitholele iflat le eThekwini. Lapho sohlala khona sibabili singanakuphazanyiswa. A place for the two of us, Brajo. Okusho ukuthi mina sengizokuvakashela. Bese ngithi mangifika la ekhaya ngibatshela ukuthi kukhona umsebenzi ongiwenza la. Akekho ozokwazi. Brajo, sengifuna ukuhlala nawe manje. Ngokomthetho kufanele sihlale ndawonye. Kodwa umzwile ukuthi uthini ubabekazi? Yimina umkakho osemthethweni. Wena uthi uyangithanda kodwa ufuna ukungidivorce. Ngiyawazi amalungelo ami lapha ekhaya. Thatha incwadi yomshado ufunde. Nginelungelo lokuba lapha ekhaya. Ikhaya lami leli, amasimu ami lawa, nezinkomo zami, nakho konke okunye. Wasa wena uqobo uthi mina. Ngingayithola incwadi yokubachitha bonke labafazana bakho. Ngihlanganise naso lesigidive su-anti wakho. Akuzame phela. Uyakhohlwa ukuthi wena nalesingani sakho wathi nangiphamba ukuba ngishade nawe. Wena wagcina ususejele. Ingakho abazali bami bafuna ukuthi wemuke la ekhaya. Angindawo. Ngibophise mawuthanda. Go on, try it. Mina ngizobonana nommeli wami. Ummeli. Hey. Star of my life. No, put yes. No, akusiyo le ngoma yami le. Uthole idisk. Waze wayimbuli wathini? Ulahle mina ngigazi lakhe walahla futhi nomndeni wonke. Ngenxa yesimanga sale will. Hawu, pho ngeze. Ufuna ukumsusa. Ufuna umbulala beauty? Phela zikhona ezinye indlela esingazizama. Kungakho ngibizele namhlanje ukuthi uze la. Ungcono ubonisana nommeli. Mina ngisithunya nje kuphela. Hayi man kukhona nawe ungakuzuza. Ngifuna nje wena ukuthi ungisize ukuthi le disco ibuyele ngapha kumina. Ngakusiza kanjani? Phela wena nendlela ukuthi uthole amaphepha ama contract kanye futhi nezigxivizo zabameli. Ngifuna wena ube umeli wami. Khohlwa. Ufuna ngizibulale ngowami? Hayi suka man. Hawu. Ungazenzela imali eshisiwe kuloko. Nodatshana engithanda ukuxoxa naye. Nakho engithanda nikwazi. Ngibuyela ukuzolungisa izinto emzini womntanami. Senesikhashana nilapha, kodwa ngibona izingane zingungumyeni wenu. Akusilo iphutha lethu mama. Kodwa kufanele ukuthi kube khona isizathu. Asazi mama. Ngiyayazi indodana yami. Uma khona inkinga ekunina nobabili. Hambani ke niyocabanga. Uma kungenjalo zalithola iso. Hambani sengiqedile. Kuzoba imalini ke ndodana? Baba sidinga igearbox entsha ngoba isithuthi angeke sikwazi ukuhamba uma amagiya egaxela. Oh, wena ufuna malini? 800 rand. Ini khohlwa. Baba lalela, uma ngizikhandela ngokwami le gearbox kuzoba u500 rand. Anginawo 500 rand. Hey, baba, ungathengisa inkomo ngithi. Ini angaquleka kwihlomkhulu. Engifuna ukuthi ukwenze ukuthi ushiye le van, uthathe ikhumbi,
uzobe usuthutha abantu phakathi kweTheku neGoli. iTheku neGoli phela azi ukuthi lude kangakanani lo hamba Ilokho ngufunayo. oh mina ke ngawabona amakhosikazi ami Wami ngokunjalo. oh ngiyabona ke manje ufuna ukungiqhelisa lapha ekhaya kusho ukuthi ngethwesa icala baba Nginezinkinga ngobeauty. Nginezinkinga ngemali. Nginezinkinga ngakonke okunye. Manje ngifuna ube mningi lapha ekhaya ngoba wenza izinto zibe likhulu. qinisile mshibe yebo nazi izinkinga kodwa ungangijeziseli zona Uhamba nini Mabuthelezi? Hayi. Empeleni angazi ba. Usuba siyoyo wena. Awuqine njengendoda sikwazi ukukusiza. Awu, mase sizwa kahle. Sanibona. Sibonene. Ngizobona uMrs Luthuli, uBeauty. Mrs Luthuli, Yebo, uBeauty. umngami lo. Khuluma nami. Ngingummeli lodaba luyisifuba. Angiqondi kahle. Usephuthume nini kuyothola ummeli? Mabuthelezi ufuna ukubona ummeli wakhe. Kulungile baba singambona. Yebo. Kodwa uqondi baba. Ithina khulume nami iqala. Umabuthelezi ufuna ukubona ummeli wakhe. Mabuthelezi. Aba bameli bakho. Hello, Daddy. Mrs Luthuli, mina ngingummeli Mathaba. Kukhona udaba lasemthethweni engifisa ukulixoxa nawe ngasese. Yini lo ufuna ukuyixoxa naye engakwazi kuyizwa mina? Manzeni? Baba kodwa Faniseni. Daddy, angivunyelwe ukukhuluma nabafokazi. Seliyephi manje usiko? Kulungile khuluma mntana asambe la. baba kodwa awiqondi lento engizama ukukutshela yona baba. Oza kimi. Cha baba. Ngekambe. Nginendaba ezimnandi. Imvuma ngayitholi kumina. Prejo. He's flirting with me. Lalela. uWatson ushonile ukushiyele idisco. Hayi baba kodwa. Bheka ke baba. Awiqondi lento engizama ukukutshela yona. Lo muntu ufuna inkantolo baba. Washona lejele. Yes, ngiyakwazi konke lokho. Idisco yona iphi wili yakhe? Okay. Funda lapha. Uma ngificwa ukufa idisco yami iyothathwa isingane sami esihle uBeauty Luthuli. Iwili namandla omthetho. Eyami le disco. Umuthanda singambiza kumyeni wakho sihlanganyele le ndaba. Nkosikazi Luthuli singambiza yini umnumzana Luthuli? Wenkosikazi Luthuli singambiza yini umyeni wakho? Miyeke loyo. Yamdivorce. Sengikhulumile noManqumalo ngalolu daba. Cithini. Sengathi lolu daba ludinga abaphansi ngendlela yosiko. Ngendlela yesiko. Nangu Mabuthelezi la unommeli usefuna isinqomo senkantolo. Awuthule ukuthola abantwana kuligugu kwabaphansi. Hey, ngibonga kakhulu mnumzana Luthuli. Uyabonga uthini lo? Uthi yakudivorce. Yini? Manala. Ngiyabona. Hey. Ngithi manala. Yabona lizo waliqoshe inyo. Hey wena. Hey. Beauty. Yangu divorce. Uzohlala lapho kunaphakade. Prejo, this is so sad. Thatha lapho uyofunda ngaphandle. Mangisaxoxa impahla zami. kodwa mina namakhosikazi ami asinayo inkinga ngakho ke asidinge sanusi Kulungileke Mshibe. Ngikhombiseke abantwana benu. mama abantwana bazoba khona uma isikhathi sivuma Hey, thola. Uyihlo uhloso ukuqosha. Ha. uBeauty akayindawo. Ini? Umqondo wami awusoze waguqulwa yile mapheshana akhe. Uyahamba ethanda engathandi. Hey, uBeauty uthola idisco njengefali kaWatson.
Isikwini!